Nazi kumadoda ngizokunyakaza iSouth Africa yonkana ngisabathe nyathula ngizongathi nyakaza iAfrica yonke ngathi nyayiziba lento nyathula kwavele wanyakaza umhlaba wonke jikelele igama Mr Friday uhlelo izwi elamaciko ilapho khona sisuke sikupha izindaba zabantu abasendibeni zobuciko siphinde futhi sikuphe izingxoxo namaciko ahlukahlukene. Angithathi ithuba ngoBingelela weinsizwa nezintokazi zakithi angithathi ithuba ngokukhulu ukujabula nokuthokoza sanibonani noma sawubona seliphinde laduma lelo Zulu loduma izulu elidume kwaZulu Natal lanyakazisa iSouth Africa yonke kwanyakaza iAfrica kwase kuvele kunyakaza umhlaba wonke jikelele zimbi indaba zinhle indaba ngiphethe indaba eziningi ezahlukahlukene ngazi noma ngithi zimbi indaba noma ngithi zinhle yini indaba kodwa engikuphathele zona mlaleli noma mthandi wohlelo izwi lamaciko mulaleli kaMr Friday mangasane kuthiwa uma kuukuthi wena ungoqala ubukela uhlelo izwi lamaciko ulalele leli phimbo likaMr Friday ngicela wenze kube lula ngicela uvele usubscribe bese uya like ngiyathanda ukuba ni comment zimbi indaba noma zinhle indaba Ukhozi FM ludinga noma lufuna ozovala isikhala sika BEEKAY ubheka mchunu angiphethe leyo kuphela ngiphethe nethi uSolphenduka noMacG babuyiselwe noma babuyele kwi-television kanti ngapha Queen yasemzansi uBabes Wodumo sebemfake enkantolo ngeqhala lokushaya. Ngiqale ngaziphi igama lami nginguMr Friday wabantu noma ngiqale noma ngivele ngiqale ngezomsakazo Ukhozi bese nginyuka njalo noma bese ngehla njalo ithinta khona bafethu zinsizwa nezintokazi zakithi ngoba sonke sazi ukuthi kudlule emhlabeni umsakazi kasigiya ngengoma kumsakazo Ukhozi FM igama lakhe obheka BEEKAY mchunu Ukhozi ke ludinga noma lufuna ozovala isikhala sika BEEKAY mchunu. Alright, kuthiwa ke uzocingwa ngohlelo olukhethekile ozovala isikhala sika BEEKAY obeshela uhlelo likaMaskandi ngokuthola kwelanga langempela sonto Ukhozi luzokwenza uhlelo oluvulekile oluzohlonza umsakazi ozongena ngokugcwele kulolu hlelo usigiya ngengoma ozolekelelana noBingelela Mpanza Ukhozi FM luthi ngeke lithembele kwabanye abasakazi abakhona ngaphakathi kwisiteshi abasakazi bakaMaskandi ngoba nabo vele banezinye izinhlelo abazenzayo abakwazi ukubathatha bebafake uhlelo kusigiya ngengoma ngoba uma bebathatha bebafaka usigiya ngengoma okusho ukuthi ngale kuzosala xega izinto zizosala zingahambi kahle. Nakuba ke kungakaziwa ukuthi ukufunwa komsakazi ozovala isikhala sika BEEKAY mchunu kuyokwenzeka nini kodwa egcineni kumele kwenzekile kufanele kwenzeke njengoba uzokwazi makuukuthi wena ngumlaleli womsakazo Ukhozi noma ungumlandeli wohlelo usigiya ngengoma okwamanje usaba nje ukhathidi TSHATHA ngobe njengokumemezela kukamphathi stage uPhel Maseko washo ukuthi no usazobamba njengamanje ngosawuTSHATHA bona besayilungisa le ndaba ukuthi kuzoba kanjani kodwa ke zithi ke Ukhozi ludinga noma selifuna uzovala isikhala sika BEEKAY mchunu uMacG noSolphenduka babuyele kwi-television. Alright bafethu izingiquko zakwi SABC zibuyisele uMacG noSolphenduka kwi-television njengoba sizozazi kakhulu izilomo ze-podcast and chill with MacG uSolphenduka noMacG ziphinde zathola ingqayizivele yethuba lokwethula uhlelo lwe-television ku-SABC 2 olisihloko salo sithi Raid the Cage South Africa lezi zindaba ke zidalulwe yizo lezi zinsizwa ku-YouTube channel yabo lezi ndaba zokuthi babuyela ku-television noma sebethola umsebenzi kwa-SABC zidalulwe uyena uMacG kanye noSolphenduka ku-YouTube channel. uMacG uthe bathole ucingo liqhamuka kubaphathi bakwa-SABC 2
MacG uthe yena noSoluphenduka bathole ucingo kwa-SABC bethi izibalo zababukeli ziyabheda kubi. uSoluphenduka uthe kunezinguquko eziteshini zethelevishini kwa-SABC njengoba i-SABC 1 seyizogxila ezinhlelweni zentsha ekubeni ezika-SABC 2 kuzoba ngezibukelwa yiwona wonke amalungu omndeni. MacG uthe ujabule kakhulu ngokubuyela kwithelevishini emuva kweminyaka ebalela kwengu-20 kwengama-20 agcina ukubonakala kwithelevishini. uSoluphenduka uthe benze kahle ngokuqasha abantu ngenxa yekhono. Uthe bese bekhathele ukubona abantu abaqashwe ngenxa yobuhle, abanye baqashwe ngocansi noma ngoba bazana nabathize. Uthe bona bebengenayo umngani ngaphakathi ingakho kade bengaqashwa. MacG noSoluphenduka sizokhumbula ukuthi bake basakaza i-podcast and chill with MacG ku-Channel O. Yebo kunjalo, i-podcast and chill isake yasakazwa ku-Channel O, isakaza uyena MacG noSoluphenduka, kodwa ke babuye bashiya ngenxa yokuthi babengafuni ukuyeka ukusakaza lolu hlelo lwabo ku-YouTube channel. Into ayikanje, babelisakaza ku-Channel O bephinde futhi belisakaze ku-YouTube channel, okuyiyona nto eyabaqhatha ne-SABC noma liyagcina yenza ukuthi kuhlukane inhloko nesichandi. Well, MacG wabuye wathola umsebenzi kwa-SABC 1 emva kwalapho, kodwa nakhona wakhonjwa indlela emuva kokuba enye yezimenenja zabaculi zakhalaza ngaye. So-ke MacG wabuye wathola umsebenzi kwa-SABC 1, kodwa ke nakhona wakhonjwa indlela emuva kokuthi enye yezimenenja zabaculi zakhalaza ngaye. Well ke nakhu-ke okuzokwenzeka kulolu hlelo ilokhu kulolu hlelo luzosakaza uSoluphenduka noMacG. Okuzokwenzeka ababukeli laphana bazobe bencintisana kulolu hlelo, futhi ke lolu hlelo lususela kwelaseMelika olwethulwa umlingisi uDamon nosaziwayo uJenny. Okwamanje akukakacaci, angakatholi nami ngingu-Mr Friday wenu wabantu wakho ukuthi lolu hlelo lizoqala nini. UBabes Wodumo bamufake enkantolo ngele kushaya. Well siyayazi kakhulu le ndaba, isikhulunywe kaningi, izinsolo seyiphakamile saphakama sekuze kwafinyelela ekutheni ke uBabes Wodumo bemfake enkantolo ngokushaya. Alright bafowethu, iyashuba ngathini, iyashuba ingxabano phakathi komculi weqomo uBabes Wodumo nomsiki wengqephu uPhili Mhlongo we-SKD Design. Kumanje kuthiwa uPhili usethathe udaba walufaka enkantolo eseThekwini. Hayi kunjalo, uPhili usethatha udaba walufaka kwinkantolo eseThekwini. Well ke uPhili uthi noma uthe uvulele uBabes Wodumo icala lokushaya uPhili wakamhlongo, uPhili Mhlongo. So ke uma Mhlongo uthi uvulele uBabes Wodumo icala lokushaya nelokumhlambalaza emuva kokumhlasela lapho esebenzela khona ku-West Walk eThekwini. Isiphumile ngisho nanencwadi ebizela uPhili Mhlongo noBabes Wodumo enkantolo esePoint ngoJuly 11 kulonyaka ka-2024 ngenhloso yokuzoza ukuthi kahle ngempela yini le abayibangayo bona bobabili. Well, uMhlongo uthe owenze wafaka uBabes Wodumo enkantolo ingoba efuna ayeke ukuthi ahambe ekhuluma ngaye ezinkundleni zokuxhumana nasemthonjeni yezindaba ngoba uticelela phansi isunzi sebhizinisi lakhe. uPhili uthe usemfake nakubameli ngoba ufuna ajeze ngokumshaya nangokumhlambalaza. Uthe umzwile ekhuluma kwi-podcast and chill with MacG washo into efanayo nayisho bukhoma kwi-Facebook live wakhe ngemuva kwesigameko. Well, intokazi kaMhlongo ithe ingxabano phakathi kwakhe noBabes Wodumo
yasuswa ngabadansi bakhe abafika kuye ngoFebruary 28 ngomhla ka-28 February kulonyaka ka-2024 befuna izingubo ababezozigqoka engqungqutheleni ye-IFP yeNkatha Freedom Party. Intokazi kaMhlongo ithe babezifuna mahhala abadansi izingubo babengenayo imali bagcina beshiya u150 wamarandi okuyimali engenele ngoba phela babe babili. Uthe isivumelwano sabo kwaba ukuthi ke bazoyithatha impahla bese ke beyazibuyisa ngakusasa, kodwa ke namanje abakazibuyisa. Intokazi kaMhlongo ithe abadansi basaqhubeka nokuzigqoka futhi sekuphela amasonto amabili ebacela ukuba bazibuyise, kodwa lutho abafana bakaBabes Wodumo abafuna ukubuyisa impahla. Kwenze njani weinsizwa zikaBabes? Well, bafethu noma insizwa nentokazi kusawuyena uMr Friday wabantu. uBabes Wodumo ubesephawula uphendule ngevideo kwi-Facebook wakhe ngolwesithathu olwedlule. Uphendulile ngevideo ngolwesithathu olwedlule ethi ubone umbhalo othi uyazi ngezimpahla. uBabes Wodumo uvumile ukuthi bayile lapho kusebenzela khona intokazi kaMhlongo uBilly, kodwa bebeyobuza ukuthi ungena kuphi yena uma exabene nabadansi, ungena kanjani kwindaba ethinta abadansi ngoba izinto zabadansi eseceleni nokwakhe uthi baya khona, kodwa ke babeyobuza ukuthi yena engabe ungena kanjani. uBabes Wodumo uthe uBilly uvele wamphendula ngenhlamba, wambiza ngesif somfazi. uBabes Wodumo uthe yena akasibona isidingo sokubopha uBilly ngoba akabalekile ngaleyo ndlela. Well, zinsizwa nentokazi, angibonge nje ngokuthi usahleli nami. Ngabalo nginguMr Friday wabantu, uhlelo izwi lamaciko. Kunemiyalezo ke ngiphathisiwe, nansi imiyalezo engiphathisiwe kuthiwa mangonibuza yona, kuthiwa mangonithuma nihambe nyokwenza lokho sholo. Umyalezo oqala ngiphathisiwe, kunomyalezo ngiphathisiwe oqala kuthiwa manginicele balaleli noma bathandi noma babukeli bohlelo izwi lamaciko. Kuthiwa manginicele nihambe niyoqeqesha umsakazi weNongoma FM unqubeko Ndlela ngokuthi umuntu wesifazane ubanjwa kanjani, niphinde futhi nimtshele alalele noma nimdlalele ingoma kaMamiliyoni. Ngiyayikhumbula le ngoma yodumo, angifuni ukuze ngisho ukuthi le ngoma ithini, ngazi ukuthi ithi ngani njani, ngazi ithi uBingelela unjani umsakazi woKhozi, kodwa ke thoma nginithume ngiphinde nginicela ukuba hambani yoqeqesha umsakazi weNongoma FM unqubeko Ndlela ukuthi umuntu wesifazane ubanjwa kanjani, niphinde nimtshele alalele ingoma noma nimdlalele ingoma kaMamiliyoni. Nanko umyalezo enguphathisiwe kuthiwe ke mangiphinde nginicele nihambe niyobuza uSabelo Bello Nese, niyobuza uSabelo Bello Mkhize ocula noGallo, niyobuza uBello nibabuze benosenamile Mhlongo ukuthi sesingaqala yini sithungise noma sithukulinda kancane. Lalelani ke phela ngiphathe umyalezo oBig Zulu inkabi yangempela sizo seBigville. Ithema nginazisa ukuthi iyaphuma album emnandi kakhulu ngolwesithathu. Isihloko se-album ke sithi abaningi bazosazi ngisesicongweni igenre ihip hop. uBig Zulu uthi manginitshele ukuthi ke i-album iyaphuma ngolwesithathu ngomhla ka-27 kuMarch. Esihloko sithi ngisesicongweni. Uthe ke uBig Zulu kunengoma lafana ethi ke zehlisa emakhwapheni akahambisana kuyona noMlindo the vocalist. Uthe le ngoma ishisa ngalendlela akangayazi kwayena. Wathi kunengoma futhi akabophele khona uzakwe ethi ngicela ukuphumelela, nenye ethi Home Sweet Home. Okay, uBig Zulu leyo ke uyihlabelela nenkabi nation. Kanti khona enye futhi esihloko sithi ngisesicongweni akayicula nokulekelelana nomfaka Msezana. Ziningi bafethu ingoma laphana ngoba usebenzisa lengisho nanomakhazi nanogatsheni. Ziningi zimnandi ngomhla ka-27 kuMarch
yaphuma album emnandi kakhulu yenkabi yaseBeekAY uBig Zulu. Angithatha ithuba ngibonge igama lami ngingomr Friday wabantu, ngowakho ngowakhe naye ngowabantu nje. Ngicela usubscribe, ulike, uphinde futhi ucomment, ungasabi. Ngiyabonga ngethuba.